umzalwane ukholo lwakhe alakhele ezimeni, mhla izimo zizinhle uyavutha jabule, mhla izimo zibheda abephatha bedawo. Umzalwane owakhela ukholo lwakhe ezwini likaNkulunkulu, lokho bekusho izwi likaNkulunkulu izolo izinto right, namhlanje ngisasho khona noma izinto zinjani zibheda. Umthola lowo mzalwane ejabule ethokozile noma izimo zibheda ngoba ukhola kalekhelanga ey'meni ulakhele ezwini. Akuvamisekile mina ungithole ufika ngingajabulanga ngenxa ukuthi izimo beziningi, ngenxa ukuthi bengigula. Obani bangifica ngigula ngajabulile? Obani? Ukhona kwangifica nephansi ngenxa ukuthi bengajabulile. Izimo beziningi, bengigula, izimo beyimuka nami. Ngeke uzukwazi ibhayibheli lithi thokozani njalo, uyaphinda futhi ngithi thokozani. Ngeke ukwazi ukuthokoza njalo uma ukholo lwakho lakhele kuphi? Ey'meni, into zakho zihamba kahle. Usathane uma efuna ukholo lwakho ukuthi ungathokozi, lamuke nomfundo uyoshaya izimo, uyovusela abantu ababhedayo, uyokwenza kukhulunywe kabi ngawo, bese wenze njalo. Ukholo lwakho luyanyakaziseka ngoba isekelo sokholo lwakho sinjani? Into eguquguqukayo. Iyodwa into engaguquki. IBhayibheli lithi abantu banjengotshani. Utshani buyabula, imbali yenze njani? Ivuthuluke. Kodwa izwi likaNkulunkulu linjani? Phakathi. Uma wakhele ukholo lwakho ezwini likaNkulunkulu lakhele isekelo esiphakathi. Amen. Ingakhetha uJesu umuntu ozwa amazwi ami awenze. Ngizomtshela ufana nobani umuntu. Kusho uJesu. Uthi lowo muntu ufana nendoda eyakha indlu yayo kuphi? Edwaleni. Uthi le ndoda umisi yakhe indlu yayo edwaleni. Uthi ukuyakha edwaleni lendlu akuyenzi ukuthi ingafikelwa izimo. Amen. Ukwakha indlu yakho edwaleni akusigaranti ukuthi wena unjani ufikelwe imvula nemimoya ikhukhula no. Igaranti ukuthi uma ifika lezo zinto will stand. Zoma. Uthi ke le ndoda umisi yakhe indlu edwaleni, uthi kwafika ini? Kwafika imvula nezikhukhula zayishaya lendlu. Uthi uma sezishayile lendlu, uthi kodwa lendlu ayiwanga noma idlule ezimeni enzima, noma idlule ezikhukhuleni, noma idlule emoyeni, ngoba lendlu ikhona kodwa yakhelwe edalweni. Amen. Kunjalo umuntu ozomazwa mawenze owakhela ukholo lwakhe ezwini. Umhlulu umuntu wakhela ukholo lwakhe ezwini. Umuzwa ethi umuntu wakhela ukholo lwakhe ezwini athi ungathokozi sitha sami ngami uma ngibona ngiwile, ngoba uma ngiwile njani ngizovuka. Amen. Lokho bayizele. Lokho bayizele. Uma isihlahla sinempande eyishone phansi, uqina kokukholwa komzalwane, ukuthemba komzalwane kakhulu uNkulunkulu, ukubambelela komzalwane, uyimpande zakhe ziphansi komzalwane. Uma kufika imvula nezikhukhula siyashayeka lesi sihlahla, usithole sesenze njani? Sesilele phansi, silaliswa yini? Amanzi amaningi, but ungathokozi ngazo uma ephela amanzi, impande igxilile phansi sovuka. Kumshaye umuntu othemba uNkulunkulu. Ungamehlisela noma isiphi isimo ungamtshela uzomqeda. Israyeli akaqedwa. Qedwa. Amen. Qedwa Israyeli. Aqedwa ukuthi uNkulunkulu. Ungangitshela ukuthi mina uzongihlisela izimo ukhulume nabantu utshela ukuthi uzoqedile nama khohle. Mina ungangihleba wenze yonke into uphambanisa igama lami upende igama lami nani. Ungayitshela ukuthi ngizoba ngeke. Ukholo lwami mina alimile ngokuthi